ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asithi ukubheka ibalo noma izibonelo nje incanyana esusebenza ngazo. Ngizama ukuthi sikhulume ngendaba yama-similarity. Ngifuna sikhulume ngama-triangle esizobiza ngokuthi ama-similar triangle. Iyabona ukukhuluma kwethu ngama-similar triangle kuzokusiza kakhulu ukuthi noma usuzenza izibalo ezihlangene nama-triangle kube lula kakhulu. Kulula kakhulu nanokuthi futhi uzijwayeze nje ukuzenza lezi zibalo uyiphindaphinda uzama nje ukuthi uzijwayeze zona ukuthi uma seyifika le zibalo kungabi nje into ekusha phansi nje yabona sengathi ubungakazi uzwe ngayo. Asiqhubeke. Sithi noma ngithi ngiyakubhalela la ukuthi ngichazele kabanzi ukuthi ngiqonda ukuthini ngama-similar triangles. Engikubhalile laphayana ngithi khona ama-similar triangle kusho ukuthi wonke ama-angles ayafana. Uyangizwa? Isho ukuthi wonke ama-angles ayafana. Asithi ngiyadweba la. Dweba i-triangle lami yokuqala, awungiphi isikhathi ngidwebe yesibili. Nansi yesibili. Uyabona ukuthi lama-angle ethu ngayiqedelele. Yabona lama-angle ethu awalingani. Awalingani. Kodwa anokufana. Anokuma ngokufana. Ungathola ukuthi base sithola indaba yakhona yangaphakathi siwathole enokufana futhi nakhona. Asithi siyabhalela sibone ukuthi sizotholani. Sine triangle. Nangale. Sibone ukuthi sifakelani khona ngaphakathi okuzosisiza. Asithi sine asibone sino x ngapha ngino y ngale lana ngithola ukuthi 180 minus x minus y. Base ngithi nangala x y nakhona ngapha ngibe no 180 minus x minus y. Asiqhubeke nakhona. Sivale nakhona sikhombise angle bakhona angle ethi sithathu esitholayo khona la phakathi kwimdwebo yethu. Asibone ukuthi ekubene inombolo ke manje noma sizama ukuthola inombolo nanokuthi iliphi iside elimele bani uma siwahlanganise noma sesenza esikujwayele o divide ke ama-angle ethu siyakuthola na ukuthi impela ama-angle ethu ayafana noma singabiza nangempela ngokuthi yini ama-similar triangles. Afaniswa yini uma sesithola lokho. Asibone sithi sino 5 ngalaphaya sibe no 6 ngaphezulu sibe no 7 ngapha sibe no uthi ngibo ukuthi ngala sophiwa ba sithi ugcina umbala sibe no 2 siqhubeke sibe no bani singathi siqhubeka sibe no bani ngale Thingbo kupho okungasiza nje sibe nenombolo nje sigcwalisa ngayo ngakhona kuba uyabona lapha siphiwe u765 nala singehlisa kanjalo ukukhombisa nje ukuthi ama-angle ethu yebo impela wona ayafana nangempela akudlalwa. Asibo siqhubeke ngoba sivalela lesikhala khona ngizothi sithi soyibamba sithuba ukuze sheshe sigoqe nje mhlawumbe ngithi f nangapha ngenza ukufanayo noma ngabonakala kahle kakhulu ngoba phela uyabona ukuthi le triangle ethe ngala incane yona ngakho isandla naso uma ngithi ngiyabhala sivesene sibe sikhulu kunaloku ebengifisa ukuthi sibe yiko ngithi x ngale x wethu
ekumele nathi mhlawumbe basiqhubekezela kakhulu ngaso lesi sibalo sethu suxazulule. Asibone x over 7 kube yayibona i-side la ka x liyafana noma lihambisana ne-side la ka 7 laphaya. Ngithi 2 over 5 ngithi ngizosebenza ngaloku ke ukuxazulula bani u-x. Ngithi ngino x over 7 khulula u-x ngizipha ithuba lokuthi ngithi 7 times 2 ngalezo ngipho 14 over 5 manje. Ngakho ngingabamba la ngithi x wami ungubani ungu-14 over 5. Uma x wami ungu-14 over 5 ngadlulela ngithi y wami unguba ngithi ngino y ezansi ngino 6 noma ngibe no 2 ngibe no 5 sisifuna ukukhulula y wethu soba no 6 times 2 uzosipha lokho sibe no over 5. Ngakho y wethu masukhulula sithola ukuthini sibona ngithola y ozimele usungu 12 over 5 okusho ukuthi y usumelwe ngubani sumelwe ngu-12 over 5. Kalula kamnandi nje kanjalo. Sesithole isisindo sethu sika x sathola nesisindo sethu sika y. Asithi ukuzama ke ukubheka omunye umdwebo sibone khona ukuthi siwuxazulula kanjani. Ya imigqa yami angithembe nje iyakugqamela nje usayibuka le migqa yami emibili ukuthini ukuthi ngisebenza ngani ngemigqa eparallel. Uma sekunjalo ke imigqa yami eparallel lena nginayo kanje ngifuna ukuthi kube khona esikuxhumayo kwimigqa yethu. Ngithi 5 la ngifake nalombala la ukuze kucace ukuthi u5 wami ngikhuluma ngokuthi u5 walaphi. Ngicacise nangapha ngithi khona uyabona ukuthi bese ngenza iphutha asangitsheli shintsha umbala. Ngithi 8 ikuphi nje okunye ngingakupha inombolo okungasipha nje inombolo esingasebenza asasengivala yonke triangle le. Ngithi lana sino 6 ngakho sine triangle esisiqhamisile lapha kwimigqa yethu nje bekade izixhumanela sino 5 6 8 uthi ngibola ngithi sino question mark. Le question mark yethu ke iyona ke sikhumbuzayo ukuthi sifisa ukuphendula. Siyabuzwa sifisa ukuphendula ukuthi engabe lo yamuqa wona inombolo yakhona ithini impendulo yakhona. Asibone sine angle yethu ngapha maningi nje futhi singawakhipha ama angle ethu. Uyabona umdwebo wethu uqale ngemigqa yethu nje parallel waba nemigqa emibili nje ngena phakathi inqamule phakathi kuye le migqa yethu parallel okusuvuleleni ama angle amaningi. Asibone ukuthi yabo u8 uyahambisana nalapha nalo yamugqa wethu phezulu akunjalo kunjalo. Question mark yethu ingahambisana nala ka4 kunjalo. Kupho kunye kungahambisana esingabhekana nako njengokuhambisene nje. Kubalula kakhulu uma ukuthi unazi inombolo ongasebenza ngazo ukuthola impendulo noma ukuthola lezo ongenazo uma kukhona unazo. Kodwa nangaphandle nje kwaloko kubalula kakhulu ukuthi wenze lezi zibalo zethu zama similar triangle uma wazi imithetho yakhona. Kubalula kabi ukuthi ugijime ngalezo zibalo. Uyabona singalula kabi ukuthi siwuthola u question mark lapha mase siwenze ngoba siyazi ukuthi sime kanjani nanokuthi kusebenza kanjani.